Bafethu, umango. Shosho majita siyayenza lento. Bafethu mina ngiyawuhalela lo manga. Angisaphathi imsungudla ne-Norox. Eyi ngane ungasayiphatha leyo. Waposta into enima out. Ashone khona. Manje uthini kuplan majita? Bafethu, mina ngisathatha ijini simgqime ngale ekhanda lo Razo lo. Mase sithatha umango. Hayi weSkeleton. Wathi Ferraz olushaya ngetshela limali. Yamazi kahle ubaba wakho uMhlongo. Umhlongo mfethu. Hawu. Sikeja ngaye manje. Yima out ithi navele sigive up. Ijampile. No ma out, ngesikwazi ukugive up. Mina omunye uplan. Lo plan udinga ukuthi sirelax. Sithathe isikhathi sethu. Sibe patient. Thini iplan Skeleton? Plan ukuthi sivele sihlale phansi. Singenzi lutho. Then sizomlinda loya mjita azangena endlini. Mase wena Sticks uyagijima uyomkhila ngaphakathi. Mase thina sikhumango free of charge. Manje upost usuzothatha phi? Leyo-ke u-50-50% chance. Ngenzeka ukuthi ukhiye ulenga ngaphakathi esicabheni noma ukuyena. Thina sithandazile nje ukuthi ukhiye ulenge ngaphakathi esicabheni. Okay. What if ukhiya awukho esicabheni? Hhayi-ke, ekusho ukuthi uplan uyafa lapho. Kodwa mina ngithi asibe faithful. Sithembe uNkulunkulu nedlozi ukuthi ukhiye ulenge ngaphakathi. Bafethu, masuhlala uzube nini? Shh. Ayi ngeke bafethu banosebenza yayi. Ma out. Sticks baba shona khona. Hayi, kwenze njani? Ngibonile inhle lapha emgwaqweni ngitshontsha umangwala ekhaya. Ukuthi uthi ngiyazi kukuphi emakhakini. Hayi bo mfana wamhlongo. Thina samantombazana. Abafana basahleli lapha emkhacweni. Musungenza isilima lo mfana. Yazi ukuthi nini. Kodwa ngenzani ngibethele ikhethini lemiplongo. Relax daddy. Thina samantombazana. Manje wena daddy ubona ukuthi ngoba samantombazana asikwazi ukutshontsha. Joe man. Women empowerment. Hayi bo, oh. Okay bafethu, uStix uzohamba aye lapha esicapheni. Mase shuthe ukhiye ngaphansi kwesicapha uyile phezulu. Ngalesi sikhathi eshuthekile, ngithi lo mjito uzohamba ulanda. Mase thina siyakhokho. Ya, vele ngine-plastic la, ngeke asibone. Yathi bafethu mina ngimashela bafethu. Hayi, mashela boy. Daddy, before ngineza ukhiye cela ngizama ne-Knorrox. Wafuna ukuthi umangwana ekhaya uphinde futhi uqale phansi ufuna ulokusela ekhaya. Phela daddy so enganginikezi lo khiye. Okay. Hey, madoda. Yena, Thank you, Daddy. Now, Daddy. Amile, Amile. Hayi bo Amile, wawusuphenduka ingane manje? Amahla, ayikho into ozoyikhuluma engizoyilalela. Ixoki wena, inja yexoki. Ngiyaxolisa Amile, I swear angizange ngiplani ukukushintshela. So yini le yakwenza ukuthi ungishintshele? Amile, mina angizange ngibe nesibindi sokushimshaya ngibe ngisamthanda. Oh, so ubona ukuthi mina bengasamthandi Mshayi? Akaze ngikusho lokho Amile, but I think wena umthanda umshayi as mina ngimthanda. And kuyimanje wena unawo plan B, mina nginawo. Uplan B wani Amahle? Face it Amile, wena uyamthanda uSticks. I've seen it in your eyes. Look Amile, mina ngifuna sixabane over lento. We can face it and siqhubeke sizwane. Mina ngifuna ukukuluza. Vele Amahle sasingabona abangani before. Umshayi wasihlanganisa. So I think umshayi masengekho, nathi kumele siyeke ukuzwana. Cha, angivumi Amile. Wena kuphela umngane wami wala eNtuzuma. So please, cela ungangilahli. Ngiyaxolisa ngempela oh. Angikwazanga ukushiya umshayi ngoba ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Futhi mase sikhuluma amaqiniso, ngavuma ukumshare nawe ngoba kangafuni ukuthi angishiye for wena. I had to accept ukuthi ube yenye girlfriend yakhe. I really love umshayi Amile and I don't really think ngeke ngithande omunye umfana kanje. So please, cela ungithembe mengithi akazukuba inhloso yami ukukujikela. Cela ungixolela. Okay. Ngiyaxolela Amahle. But sacela ispace kuyo yonke le drama. Ngiyabonga oh. Ngikuthembisa ukuthi ngizokunikeza space. Bye bye Amahle. Sanibona nana. Ngibona noba? Sawubona nana. Nawe sawubona. Nana, I just hope you'll find space to forgive me for what I did. I swear, I never meant it. Yini? Ngisazi yini noma uyangithuka noma wenzani? Engifuna ukusho ukuthi Ufuna ukusho? Kanti awusho? Uzona isikhathi bo. Ngiyaxolisa nana ngokuqabula i-boyfriend yakho. Kwaba yiphutha, ngiyaxolisa. Bengisacela bandla sikhulume ngale nto esidlule kuyona. So kuye kwenzeka uqabula umuntu ngephutha. Uvele wathuka nje umlomo wakho nasikethu nisuhlangene. Sengiqabulani? Nana, engiqonda ukusho ukuthi akaze ngicabange kahle the time ngimqabula. Ngangidiniwe and I swear I never meant it. Yazi umuntu engicika. Phinde ezongicika kakhulu futhi ngokukhuluma isiNgisi. Kwenza kanjani ukuthi ungacabanga? Ngoba phela ngithi inhlobo yakhe ihlakaniphile. Qonda ukuthini mawuthi le nhlobo yami, nana? Inhlobo yakho uyayibuka. Okay, that's it. Nana, ngiyaxolisa ngokuthi ngaqabula i-boyfriend yakho and mina ngifuna wazi ukuthi anginankinga nawe. I just want to move on from all of this. So kuwena ukuthi angixolele noma cha. Oh, kanti une-pride futhi. Ungafika uqabula i-boyfriend yami emgaqweni nje uzongiphamisela umoya. Nawe kubuwina i-boyfriend yakho ngabe zange ngimeze ufuna umbithinasi. Yeah, that's it. Akumina ebelokhu igijimisana ne-boyfriend yakho, yona ibelokhu ingishela, unfortunately, because of you. Wena nawo umna ku-skeleton futhi nane-kissing timetable. Okay, Amahle. Think sukhuluma kakhulu manje. Sukhuluma nezingakufuni. Nawe ungaphinde usho something engakufuna but abantu abagqoke ibuko zamehlo. Okay. Sure, mfethu, bathini? Hamba kanjani? Hayi, ngimoja. Hayi, uhleke. Bathini, mfethu? Ringa na. Mfethu. Kahle kahle ngidinga usizo lakho. Wena, udinga usizo lwami. Sure, mfethu. Ngiyathanda ukuthi sayishaya ngomncanyana. Mfethu, mawuthi ungibizela ukuthi sibonge omncanyana, cela ukusheshe ngihambele fast fast. Ngisafuna kulwa mina. Ah, relax ntwana. Kahle kahle ngifuna umshele umncanyana. Umncanyana ugcwele ngawo. Kade ngabona. Angikholwa-ke le. Why usu give up manje? Kahle kahle sengifuna ukumove on. Kodwa umncanyana ngiphazamisa. Akafuni ngibe nentombi. Awoma wami umncanyana. Nasho ukuthi uzokhohlwa mina. Bese ngiqhubeka nempilo yami. Hayi, ngiyakuzwa mfethu. Kodwa cela ungithembise ukuthi mase ngimbamba umncanyana ngeke uzudinga. Akukhuleka ntwana. Sengiyi-right. Sengifuna ukukhohlwa yena. Hayi, kuhleke uma kunjalo. Basi ukuthi Mr. Yodwa. Umphathe kahle umncanyana. Ungamzwisi ubuhlungu. Ngiyabonga Sticks. I needed this hug. I got you, baby girl. Wenze njani, baby girl? Hey Sticks. Inkinga iningi emhlabeni. Khuluma nami, baby girl. Yes. Yazi ngifisa ngathi ngaya somewhere. Ngikhohlwe nje inkinga zala eNtuzuma. I broke up with uMshayi. Oh. Indaba ezimbi-ke lezo. I'm here for you, baby girl. Ngizokwenzela noma yini into efunayo. Ngiyabonga Sticks. I really needed this. Ukukhuluma na someone. Engigcina ukukhuluma nje, baby girl. Sacela ukhiphe sikushaya umoya. Ngempela Sticks. Ngiqinisile, baby girl. Cela sami sogeza mase siyahamba. Hayi mina sengigezile. Wena ubungakagezi namhlanje? Ah, singafocus lapho, baby girl. Sacela uneze nje 2 hours nje kuphela. Njalo usho-ke. Soya kuphi? Hayi le i-surprise. Ngizokubona. Bafethu, sacela ngicosele ngemanzi, afuna ukukhipha ubaby girl. He? Siyambamba nami le. Mntwana yami, ngizwe egazini. Ngeke nje ngamkhipha namhlanje, uzongiqoma. Awu ntwana yami. Manje usho, ufuna sicwalisele ngamalini? 400. 400. Ngiyanicela bafethu. Wena malini? No 100 rand. Ngifuna ukuba no 500. Please, my out. Ngiyathemba ukuthi akekho oke wakhuluma noSheamus la kumina. Angini kunjalo? Yebo kunjalo. Naso-ke, ningalinge nikhohlwe ukuthi ngubani. Ncane sacela ukubuza, uyamthanda yini uSheamus? Ya wena, ungazongibuza indaba yephethe likagogo wakho. Wena wazi ukuthi nje awukhulumi noSheamus. Or else ngizodila nawe fast fast. Hello ladies. Hello. Ncanyana, sicela nawe kancane. Brian mfethu yini inkinga yakho? Hayibo. Sengenzeni manje? Brian ungitshela secret yakho. Wenza ngani? Hayi mina sengididekile manje. Ngikwazi ukukhuluma ngani. Hayi mfethu ayingeke. Khona umuthi osebenzisayo mhlawumbe. Inkinga ukuthi nawe unenkani. Hawu mase uvele urelax. Mina nawe singaya right kakhulu. Brian, awu kodwa Brian. Ave ungenzeli bethuna mfethu. Yibo. Buka la, ngiyazi ungcela ukuthi ungakhulumi nami, kodwa buka yena ukhuluma nomfana phambi kwakho. Xa unginike i-chance sikhulume, siwu-two, kodwa hhayi la. Okay, sokhuluma kuphi? Cela ucabange lento kade ngiyisho. Ucabange ngami. Ngiyakuthembisa ngizokuphatha kahle. Siphelile-ke le meeting. Niqhubeke nibaleke uma nibona uSheamus. Hambani-ke. Yabonayo majita, mbona indaba yamaqanda kumele siyiyeke. Isitshontshe inkukhu ngqo. Ngqo. Angiyakuzwa mina ntwana. Plus masisiba sala mkhosheni ayekho ozosibona. Hey no mfethu engicabanga sitshontshe iy'nkukhu manje. Hlupha nina mfethu utasisha. Skeleton. Yazi le mpahla le. We Rambo, ungathini lapho ubuchama utawuchama ngempela uphupha uchama. Qondile, what if uyaphupha seyigola ngempela. Awungeke-ke bafethu. Okusho ukuthi ngiyayichamela. Skeleton, nini ngikufuna? Yini inkinga yakho vele? Skeleton, waqabula amahle. And uyazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi waqabula amahle. Kodwa wazi uze ngimina uzoxolisa. Hey baby, ngisaskima namajita kancane, but ngiyaxolisa. Amajita. Skeleton mfethu ukhula nini? Manje ucabanga ukuthi mina ngizovele ngikhohlwe nje ukuthi wena waqabula amahle? Or vele usufuna sihlukane? Mina baby ngakubona ungasho lutho ngalento amahle. Ngabona ukuthi uma ngiza kuwena ngedwa uzovele ungishaye. Uyazizwa ukuthi uthini? Yona reason yakho leyo? Okay ke, manje pho amahle umtshelelani iy'ndaba zethu? Hey, ungitshele lutho nomtshela ukuthi thina sine timetable yokukhisana. Eyo amahle yokukhuluma hey. Yonke lento le kwakumele ube umbhithi nwazi. Ube phansi kwami naye. Manje anisho-ke nine timetable yokukhisana ngempela. Uthule wena, nangindaba zakho. Hhayi ezami ziyabhora kodwa lesezeni hhayi ngathi zimnandi. Hey Rambo uthule mfethu. Skeleton, uzoxolisa noma cha? Umuntu esimfunayo uFatima. Sezwile ukuthi akasaphumi endlini kulezi zinsuku. Futhi sezwile ukuthi wena umngane wakhe. Ngakho-ke wena uzosikhiphela yena. Ahlanya namfana ngingenze leyo nto mina. Badla mpahla. Kapteni. Ye wena Sikhotheni, oyesithando sami. Uzokhipha uFatima kubo. Oh. Sohamba nesithandwa sakho. Ini nabafana, niyambona nje umngane nenziwa nje? Hhayi impilo ayinasipele. Mina ngiyasarenda. Ye wena mfana, oyesithando sami uzokufaka itshe. Kubukeka sengathi usenzela umsebenzi walula. Siyamthatha lo mfana. Ongamkhiphi uFatima kubo ekuphinda umbone. Sizwile ukuthi kune Red Black. Sicela ufike noFatima ku Red Black. Ungaze ukhahleleke. Impilo inzima impela, kodwa ngathi iba nzima kakhulu uma ungajoli. Awubuke nje ukuthi ngiba happy kanjani uma nginawe. Nami ngiba happy uma nginawe. Sanibonani. Letha sacela usizo lwakho. Hey, ekushuthi angibonakali. Hayi bona na. Loya please, angizizwe ukuthi boyfriend yakho. Manje ucela usizo gangster love. Awucela ngani boyfriend yakho? Skeleton akekho. Imthathile iplastic gang. Manje mina ufuna kusize ngani? Ufuna kuthola i-boyfriend yakho? Cha, angifuni ngithole i-boyfriend yami. Ngifuna uvikela uFatima nami. Ku-rap battle namhlanje kuzofika i-plastic gang izothatha uFatima. Hayi bo, wenzeni Fatima? Bazomthathelani? Angazi loya. Nami angazi kahle kahle ukuthi kwenzakalani. But cela ukuthi ungafiki namhlanje ku-rap battle. Cabanga ukuthi kuzoba ney'nkinga. Hayi ke, la khona khona gangster love nami ngizobe ngikhona. Loya ngi-serious la angidlali. Ngizobe ngikhona futhi ngizoza sure ukuthi ayikho into uFatima. Gangster love wenze sure ukuthi ayikho into uFatima. Lalela la wena. Next time ufuna usizo i-boyfriend yami, woqala ucelela ngimina. Ngabe sisanhlanhlatheke nje. Siyezwana? Hamba-ke la. Ale, ya. Yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Nginika inamba ukuze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngifuna ukufona emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone I need a change, Jungle. Give me those change, Jungle. I need to go around the mountain like a go. You need to trust in me. You keep on fighting me instead of touching me. Why you not follow me? I pull up with a bag full of shillings. My homies gonna stick it on the ceiling. Impilo isazoshintsha like a feeling. It's time I take you down to my feelings. You drive me loco, shawty. It's time we take a photo, shawty. I say Zimbali, shawty. You wanna go Dubai, shawty. On my show, she better blow my phone. Loaded four, it's coming with a force. You drive me loco, shawty. It's time we take a photo, shawty. I say Zimbali, shawty. You wanna go Dubai, Sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Nginika inamba ukuze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngifuna ukufona emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Wow, Sticks. This is the best day of my life. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga, Sticks. Why the people hate, I'm not debt collector. But for not the boys, that's the love I want. We can go to court, I go tell the judge. Love is not a crime, no, you stole my heart. Shawty, you this life makes no sense without you. I can call a lot so you can be my Fatima. To be the boss, letting me look and it's billions. Shadow my choco, soze wasoko. As long as I'm sapila, me no soze wakola. I got the pictures on the wall and your videos on the phone. I wanna show you how to love till you tell these niggas not to take you on a date. Yeah, I'm down for paper. Gangsta love, cokhohle indaba yokurepha. Lapha siyela uFatima. Cela wenze sure ukuthi ayikho into eyenzakalayo kuFatima. Kulea, ngizokwenza sure. Nana. Usho ukuthi usafety la? Unkalakatha uthi ngingaphumi endlini. Nana, ngiyasaba mina. Fatima mnganami, kade ngagcina. Ngiyakuthembisa ayikho into ezoyenzeka. So have fun nje kuphela la. I promise, mayiphela i-rap battle, ngizokuphelezela uye kini. Ayekho ozokuthinta. Okay mnganami. Ngiyabonga. Bafethu, uma lo mjida bafethu. Angibusafika manje. Angazi nami indaba ngishaya isifethu. Akeze. Siyasaba manje. Okay bafethu. Since silent uplate, sicela ube ngishubise le ndawo. Kunendoda la eyangihlola ku rap battle. So manje ngisacela i-rematch nayo. Shaya mfethu. Cela i-rematch boy. Cela i-rematch manje. Hayi, okay mfethu. Ngisarephi mina mfethu. Wa, niyambona ke, mbukeni sengisaba manje. Unifuna ukubhetlisha nami Ro King? Ayikho inkinga ayikhaya. Ladies and gentlemen, sisalinde uBlade, we have another rap battle. Mshai versus Rap King. Yazini madoda, asivele sihlale khona. Azisho. Asa. Ishu, akusiniswa amahleza lana khishwa amamiliyoni. Ngizogibela le beat mase ngigibele emotweni. Nginyusa amasokisi mase ngigibele emotweni. Kufike nabakhona ishona kubona singabaheki. Phuza amabhodlela lento nathula ungadideki. Thina amabhube singane suku ungasondeli amasosha phethe inkundla nathula ungadideki. Asa, ethula ungadideki. Akusiniswa amahleza lana khishwa amamiliyoni. Ngizogibela le beat mase ngigibele emotweni. Nginyusa amasokisi mase ngigibele emotweni. Kufike nabakhona ishona kubona singabaheki. Siphuza amabhodlela lento nathula ungadideki. Thina amabhube singane suku ungasondeli amasosha phethe inkundla nathula ungadideki. Asa, ethula ungadideki. Yes sir. Bese ngishilo ukuthi angisarephi. Kodwa sebeqalile le ndaba. Babhekane noZondo noNdaba. Amadoda amakhulu angenandaba. Asivele sidikide le ndaba. Ndaba nginandaba, ndaba nginandaba, ndaba unondaba, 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 ndaba nginandaba, ndaba unondaba. Nami bafethu kusacela niphefomele ingoma yethu engakophumi esizophuma sisalenda uBlade nje. Ngicela kukhanya akuhle kwesibhakabhaka. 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 Ngicela kukhanya, cela kukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ngicela kukhanya, ngicela kukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ngicela kukhanya, ngicela kukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ngifuna kukhanya lendleleni yami. Ngifuna kukhanya lemculweni wami. Ngifuna kukhanya lendleleni yami. Ngifuna kukhanya lemculweni wami. Ngicela kukhanya, ngicela kukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Nangu Fatima, asihlale phezulu singamoshi isikhathi. Fatima, phumelele endlini. Kusho kanje pho Fatima. Khulekani, zodila nabo. Ndoda sifuna uFatima, hayi wena. Ngene emthola, phindelani emuva. Ndoda sifuna uFatima. Shit, Blade. Nansi indlu yokudila nayo, Blade. Hambani la, ngaphinde nibuye. Bafethu, uSkeleton. Laba bafana bamthathile uSkeleton.